Welcome to Diaza TV, another episode of Young Chola, another day, another banger, another hot one, another family king one. Dr. M. Hey, Sentumela. Hallelujah. Sinibingelele bafowethu sithi Diaza TV. Hawo sesiphine sabuya. Surprise lo ngiphathele yona. Ngiyopela unyaka. Ayikho so. Noma ngamshaya. Hayi noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Uthi ngiyamthanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Uzithandela nje. Usithandela umnuka wena. Usithandela umnuka. kahle. Yasina nikathi ngiyaya. Nakalomzuzu, welcome to Diaza TV, another episode of Angijolela mntanami, another day, another banger, another hot one. Bafo. Sentumela. Sinibingelele siphinde sinamukele ku Diaza TV. Bafowethu siyabonga kakhulu for support enisinika yona. Sesiphinde sabuya singodokotela bothando. Wathi uMakamo nsuku zonke sihlangabezana nezicabathana. Hayi impicimpici. Hayi ngala ngapha la ngapha. Impicimpici. Uzawuringi ke. Akushumile bafowethu ke siyabonga for support enisinika yona more than anything. Inamba yakhuphuka ayehli ilokhu ishone phezulu. Ningakhohlwa bafethu ukucomment lapha nisinike feedback nisitshelwe ngicabangani ngeepisode solithatha uvulweni silibeke enhlizweni. Mhlawumbe nathi nisinike ama advice lapho kumele nisinike khona sibone ukuthi singa improve kuphi as ama presenters. Yes. Enye into ebalekile kakhulu engifuna ukuyigcizelela ukuthi yekani ukuzenza thina nishele intombi zabantu nenze human trafficking or nenze ama party or nenze in or abanye mhlawumbe nenze ama post ukuthi kune party ufake izithombe zethu singekho singakwazi lokho Chaphazi. or wena unemuntu okhuluma naye lapha niyacheza umuntu okazi ukukhuluma noMusa or ukukhuluma noVusi lapho uVusi ngapha uneyinkinga uneyinkinga eziningi uzomfakela ezinye inkinga wena Bafethu azini ukudlala. Nkosi yami Akulungile. kulungile solithatha ezulwini angisho lutho asingisize nabo sisi ngoba Nkosi yami bayadabukisa Badabukisa ngathi bakhathele. Shade bekhuluma naye Banyanyile. le ndoda ayizwa Nkosi yami. Awu bakithi. Hayi otata. Sonerani Nkosi yami Ihlakwana. Ihlane kokwane. Awu kamba kanjani right Siyaphila. ngena lapha nendawo right Siyaphila njani? nasikhona igama lami mina ngoVusi ngwamanqele lona uMusa wamanqele loshuthayo uChris njengoba nazi ukuthi nibhalele Diaza TV iyo le Diaza TV. Okay, siyabonga. Igama lami uMpumelelo. Ngihamba noMomo. Yeah. Seniyazana noMomo? Akusisikhathi eside sazana. Isikhathi esincane nje. Ngimthole efonini yomuntu wami. And sahlangana so besavoid indaba yokuthi silwe singangisane kube nokuxabana so saza ne solution kancane nje kubethe ngiphazamisayo la okay ukhontela abayakazi bangekususe lomususe wena nakho ke ya kubeka so saza ne solution yokuthi sibhalele la ekhaya mhlambe ningakwazi ukusinceda right mhlambe somnceda yeah konje thoba igama lakho sesi Mpumelelo Momo. hayi ke senangideda mina ngumpumelelo wena uMpumelelo noMomo okay uMomo noMpumelelo okay unjani mama Ngiyaphila. all right Ngiyaphila. So tshela mina mama mayikufonela usisi lona ufonela uthini Usisi uyangifonela uyangitshela ukuthi uthola ama number wami efonini kamuntu wakhe. And so ngathi uyasola ukuthi mina nomuntu wakhe siyajola. So kwaba umuntu vele ngifonelayo straight nge-direct call. Wona lo muntu wakhe uyamazi? Yebo umuntu wakhe ngiyamazi. Mazi kanjani umuntu wakhe? Na umuntu wakho? Yebo sahlangana eKFC. Naye lo muntu lo. Yebo.
Ngathi bana KFC. Ngikhumbula le trend laba beshade KFC. Ikhapuleba engejane KFC. Futhi vele abantu sebayahlangana KFC. Yebo sahlangana khona eKFC. Okay. So ubani igama lomjeda? Ukiyabethu. Igama lakhe. Yebo. So nina how long nahlangana eKFC nisena how long thandana and yini le yachaza ngayo lapha eKFC lapho wathi ngebhakede wachazeka. Mina naye sesina 6 months izwana. Yena nje hayi uyabheja shemina. Hayi ngifuna ukukhulumela amanga. Suka nathi I think yo 6 months Ngisho manje ngathi angazi kwenzakalani kuma effect 6 months mina. Okay ngiyaqhubeka sorry ma. Hayi yena shema uyayikhipha imali. So uthando lwenu umthande ngoba umthanda noma umthande ngoba hayi angimthandiswa imali yena ngimthandiswe impatho yakhe. Nade way nje relationship yethu ibe khona ngesikhathi esincane. 6 months. Yebo kule 6 months. So kule 6 months lena and then boom 6 months manje nayisihlangene usuthola icall kukhona umunye othandana naye ukuyabethu. Yebo. Ukuphatha kanjani lokho? Hayi akungiphathanga kahle akungiphathanga kahle ngoba vele mina esayidini lami akekho umuntu bengizwana naye so bengishela ukuthi yena uyu umuntu wami uyu maqondana wami. Bosingile. Bengisingile. Before vele uthandana naye. So manje uzokwenza kanjani usiyazi ukuthi ubhanqiwe and uzofika naye la umjida ayikhulumele but then wena ke mawuphuma endlini nje uqoka uzazi namhlanje uzohlangana nathi kuzokhunyela lo daba yini ngohlela i-date naye bakubhazi hayi wena okay ufonelwa abanye abantu okay kodwa uzosho ukuthi usingile angazi mhlawumbe ungayifaka silent mhlawumbe ayiphazamisa ngifake ku silent. Okay my sister ngizobuya ngize kuwe. Alright my sister tshela mina ubafo lona uhlangane ephi naye nesikhathi singana nendawonye yini owayithanda ngaye? So sihlangane eMjiveni bese sisegroovini wangibona wangifenza safenzana kwaba mnandi wacela amanamba groovini angifethu wafethu kanti futhi hlezi uzotsho groovini kubona and then yeah wacela amanamba and then the rest is history and then sina 1 year 2 months. So okay yazi into engiunderstand usegroovini usukuphuzile ama lights yabona so sometimes kale siningi into enginokuyibona zenzeka ukuthi mase bephuma ngathiwa abaphuma ngathiwa ubusuphuma nokungenanga naye vele usuke seniya kwi location eyodwa so wena kwenzeka ngesemday lokho noma wamnika abantu begroovini then nahlukana qhubeka wophuza lapha wena wayigroovela lapha no vele bese kuyisikhathi sokudisperse yabo bese sihamba ulihlanga neminyango sekhaya wangibona ungayitholanga and then washela lapho because being family bolts being request angibuyele ekhaya okay and then wangimisa siloko sicoca and then tables my figure ngahamba ngayekhaya then wang WhatsApp ngakusasa ekseni okay then saqhubeka sakhuluma sahlangana ke then sayenza official isikhathi singanani manje nindaweni sina 1 year 2 months 1 year 2 months utheni isikhathi singanani 6 months 6 months okay so uno 1 year 2 months ubese ngena umuntu wesibili othathe for 6 months awuzange unotice next mhlawumbe ukuthi ayi ngathi uzungenzela idayela kodwa umuntu wami manje kuzo sonke lesikhathi lesine bengiloko nginotice next because ungiphethe kahle and akaze nje ayenza izinto ezisuspicious ukuthi ngathi sekuyateka kancane yabo but kulenyanga ezidlulile nje off because sometimes momfonela akabambi phone sometimes ku silent uzokutshela ukuthi bengingekho ngikhohliwe ifone yabo ukutshela nje izinto ezibheke eceleni nje uyabona naye ukuthi khona ukushaya amanzi so ngelinye ilanga ngimvakashele wangibiza kwakhe seza kwaba mnandi nomuntu wami sasihlalela sazulalela so ekseni kwakhona salele sibesovuka kuyisunday so akaye emsebenzini akayindawo hayi mina ngazithathela ifone lokhu iyakhala nje ikhanda isidini yasiphazamisa so kube nalento ethi hayi man vula le phone because ngiyayazi iphini yakhe uyazi iphini yami so ngavula ifone yakhe ngahlangana
nosisi message yokuqala. Bungenayo lento le conscious leyo ukuthi sometimes yazi mawuvula ifoni bathi uyazi udibana la Uyivula sowazi ifone vele. so bowuready ukuthi Bowuready. Ifone yomfana awuyivuli nje. Uyivula sowazi nje ukuthi khona engizoyithola lapha. Ufuna ukuyibona lento usuke nje sofuna ukuthi uprove point ukuthi ya ikhona lento bengibilayela ngayo. so then masuyitholile ukuthi lento ikhona nansi then wambuza yini yena uyakuphatha kanjani ufuna kwenzakalini nje manje isiphetho Yazi ukumbuza azange ngimbuze ne azange ngimbuze ngoba nyamazi umashaya unamanga. Okay. So nga decide ukuthi ngizoyidlala ngendlela yami. Okay. So that's why nga decide ukuthi mina ngitexte usisi and enye into yangigwadisa ukuthi usave usisi ngoAndile igama lomfana umngani wakhe. So ngacabanga ukuthi nje manje makamsave ngegama lomfana kusho ukuthini yabo. So ngatexta usisi but nosisi ngiyamtshela ukuthi ay phela bekakusave so benganasikhathi ukuthi nginga screenshota lapho or ngenze yini ukuthi ngibonise usisi bekumele nje yena athathe le ngimtshela yona. Yes. So ufuna amahlukana la kwenzakaleni ufuna ukuhlukana lana uhamba nomuntu wakho or ufuna ukuhlukana lana usingile or ufuna asikwazi ukuhlukana uyabheja umuntu wami na nje ushilo athi uyabheja naye kuzomela azichoosele wena ufuna kwenzakaleni naye kuzophuma kuye ukuthi uchoose abani sophuma kuye nje. hey Nkosi yami sobona ngaye aza abanye baphila iphupho lapha abanye abantu no akunankinga uma nifuna ukubona ngaye sizomfonela ke wena uplan ukuthi uzoya naye kwi date angithi ayikho inkinga khona ufuna ukusho bafore babuza khona mina ngifuna ukubuza ukuthi ngoba nithi plus uyabheja so mengaphela imali does that mean a relationship izophela Ayipheli le ndoda wenza iplan. ayipheli wenza plan iplan bengasenzeke amazing angithi life inama ups and downs awusithi mhlambe ke use down ke mhlambe for like 6 months ungaqhubeka yini uthanda lena mina ngaqhubeka naye Nami ngaqhubeka. so it's not only about imali No. okay but because yakhona ukuthi akumithi hafu enye idingo zakho lezo sidingayo yazi ngibona lana ukuthi ngathi niyazwana lento ngibona singathi ningayenza yazi ubafu bangafika la ifike ethi cha hayi ucela ukunenza imbumba ngizwa ngathi nomoya wodwa like moya wona uphakamela sho usiphatha ngokufana phela but unani khona inkinga onayo ngosisi uthanda nomuntu wakho hayi mina nginayo inkinga ikubhuti okay ikhona inkinga onayo ngosisi uthanda nomuntu wakho Angimazi nje usisi ayikho nje inkinga engaba naye nenkinga nje nale xoki lami. okay asithinde ixoki lizo address ukuthi kwenzakalani ubani ku oyo mama lo usixoki lakhe Nkosi yami Hello unjani? Ngiyaphila. Uyawuza ukuthi ukhuluma nobani? Uyawuza ukuthi ukhuluma nobani? Uyangizwa ukuthi ukhuluma nobani? Uyazwa ukuthi ukhuluma nobani na? Yeah, ngizwa Limboni we. Yeah, so ufikile. Remember I said we going out angithi. So bengifuna ukwazi ukuthi ukhona na. Okay. Yeah. Unkahle. Ngibona. Singena sikudala nje sizohamba. Ngani lokho bayikuba. Okay. Itla he. Sure. Tselela hey umhlobo wani Umsuthu. umsuthu ngisho wena Oh ngumZulu. umZulu Yeah. yena umsuthu Yeah. wena mama mina ngumsuthu na umsuthu oh niyaqwana manje khuluma hayi rawutlwana onenhlwana nawe kodwa wamudla Yeah, uyangizwa. Nami ngiyamuhla. okay hayike ayikho asambe socasha nesini ngesuthi manje socasha Hlari loyipata awu Nkosi yami Yazwakala abantu wrong uyipata lento. hayi bayoyipata Yazizwakala wrong. Hlari loyipata oh manini let's say mayipati le no Empathy. isuka isuka lapho kwisuthu serious hayi bo let's say isuka mina ngitshethe isiZulu so lapho mana uphinde futhi uthini Hlari loyipata Clarie
Rilo Rilo ipata. ipata. Yes, It sounds wrong. Ngathi asamenze solala. No, it sounds like that. Moyisho nje yabo mengi understand ngokwezulu but ke mina into engayisho ukuthi mayiphathe le no uyazi kwawenzakalani lapho sambe mayisi sodlala umacashelayo kuze kuthiwa hayi nina nicasha kakhulu ucashe kakhulu kathi nivalane ngedishi wena idishi lokuphakama le idishi ngephaphethekile la ngiwu we ma mayiphathe le no Sunday no akunankinga siswami ngiyakuzwa but I can see ukuthi uyamthanda umjida ne yeah but nayo sisi uyamthanda angazi usuyimisa kanjani le but yena ke already yini ukuthi yena mayifika lapha kwenzeke echoose lo munye engakuchoose ayikho awuna king uzoba right yeah okay mayichoose ngaboshelana isikhathi okay mayichoose wena futhi uzoba right uzoqhubeka yeah okay nangesondela ungajapha esifonte ecasula ube right nje welcome kahle hayi ungasondela mfethu hamba kanjani grand waqala ngami wacela ngomamazi bengithi uzoqala ngayo umuthi or namahlori angina grand yeah fresh ngiyithanda ijacket ibathi lokho isweater ngiyithanda ubani loshaya inswephi ithengephi kasilakho inswephi injani la ngemuva iplane ngemuva okay no akuna stress mfethu asikisi nje ufuqa kumele nomamazi la ngiwazi ukuthi hayi wenzakalani manje ubani liqhawe le kamala ngovusi biya ku Dweza TV to shooter uChris lezi na shooter ingoba thina ku Dweza TV sihamba senza ama vlog ama interview about abantu abathandanayo just to khombisa abantu ukuthi uthando lukhona emhlabeni akukhathaleki ukuthi intombazane noma nentombazane or umfana nomfana siphila isikhathini samanje kuyathandwana kumnandi as long umuntu uhappy as long uhappy naye happy yena kusechazile la ukuthi cha uhappy ngicela ume kanje khona bazosibona leskipa sakho usechazile ke yena ukuthi hayi uhappy yena hayi uhappy shame ayena kaqamba manga umphethe kahle angimphethe kahle nawe yazi uyambona ishine naye like manje so ishine silezi nazenza kanye yini lokho kusemakhaleni awuyaphapha ka ngiyanothisa phela ukuthi hayi cha shuthi nezinto ezodwa ezifanayo ne yeah but ngiyabona phela ukuthi hayi akubuhlungu ayikho buhlungu lapha hayi ayikho buhlungu okay konje uthanda how long nendaweni sina 1 year 2 months 1 year 2 months uyachaza mama mina inkosi yami nenkinga yokukhohlwa uyachaza na 1 year 2 months and happy lo 1 year 2 months umphethe kahle uyimesele futhi naye ngawe uyafisa ukuthi one day into enikhule ube into nje family phakathi inewe yangithola yes but ngifuna ukwazi ukuthi nje ngoba utsharo nje kunjena nje ukuthi awenzeki yini ezinye izingane nazo zikufune bese ngoba uthi hayi akekho akangiboni bese uya kwezinye izingane abatemba mpatla mara khona ke na lena we won batemba kubahlala mara khona ke na lena we won uyawazi ukuthi bambatla but you expected yeah okay so usho ukuthi vele abekho abanye akekho awusenana yena kuphela okay umama lana ufuna ukukutshela ukuthi yena kahle kahle kukhona omunye umuntu anayo empilweni yakhe befuna ukukwazisa kanjani ukuthi khona umunye athandana naye kanjani why unale motho umu jwang uli happy lena yeah akasho ngathi akho happy kodwa nje ufuna ukutshela mara why ubatla motho mongwe kuyenzeka so mele re be two more wena kube singaki we won awu okay hayi noma sanibuzana sibana omunye umngaka ikulungile ngilindeni ngihambe bengithi ngiyadlala ke umuntu afuna uku-introduce ngiyayidlalela befuna nje ukuza ukuthi ngiyakuphatha kanjani lonto wena mawungezwe kuthiwa kokholo omunye umuntu anyabona ukuthi hayi awuyithanda lungile asisikunike surprise yakho sihambe kule surprise siyiphethe kahle kahle ne i-choice kamama uthi uyakwazi ukuthi uthandane okay then thina ke sasifaka isandla lapha kusiza yabo yes so sizomnika yona before nihambene kwi-date nihambe nayo nibe grand okay so mama ngizocela ukuthi umvala amehlo okay and then bese ke simka surprise ngicela umubukele woza ngapha wona mama na esibukeni nangu kumele simbukele phambili yeah bafo so lengimbiza yena oza nayo because manje bunge kufikile buzoyibona uqhamuka
bese yamoshakala yonke lento kanti belize ngohlelo igama labathi okay umsuthu ne Motswana okay yawathanda amanye amatswana nginokubuka Motswana Mzulu kuyafana umuntu ungathanda nomunye umtswana futhi Yeah. awunankinga okay make sense zobala ka 3 bese uyamvula amehlo 3 2 1 ungamvula surprise no Ke surprise awo, wayibona surprise awo. Wonke tsa style kange Wonke tsa style ke jotsile wena ke sina motho. The next thing ke find out gona le motho o utlwana ngilena. ash ke yo motho Wonke tsa style. ase go khotsa style like ash gantle nna mo wena ne ke batla be sex partner wa bo and wena wa yetsa even to serious Aw. so Isibindi sakho sinenyongo eceleni. mara ke re ke bua nnete like Nnete. ke ba honest Utlwala hampi wena. Nnete. bathi dashisa vele neti Utlwala hampi shem. Akusemnandi nnete. so wait wenza naye ba ne re tlhakantsha ke sex fela it's in how long 6 months. 6 months buwazi ukuthi benihlanganisa sex Mina ngazi ukuthi siyathandana mina naye. bano washelo umbano approach omunye Uye uye approach wena afika ngawathi ngiyazi ngifunela for it so I never got yetsa clear ke fit like ke fitla ko yena wa bo go ga ke batla re be di sex partner so do you think ukuthi into right and like ukuthi for 6 months wena uyazi ukuthi you doing this for sex yena she's doing it for love bengazi bongazi ukuthini ukuthi yena uyenzele uthando but buzokwenza wena ngithi umshedile Uze kuwe or oye kuyi. wena ngisuye nakile ko yena Manje kanjani? ake mari ne ke mathisitse ntwe yiwane ko yena Awuyekela ukuzingwaya. Awuyekela ukuzingwaya nje. Ukukhuluma iqiniso. mara ke bua nnete 6 months. ya yona Ubani ngata sima la? mara ke hey Style. wathi umfundisi Yo. okay mani alikahle mhlawumbe kuyaphupha kubani style ayi uwe uyelo why style angithi ngifike kuye ngamshashaya ngamtshela ukuthi anginamuntu wawela naye Wena. Uyislima. mara mina ngifuna wena Ubengazi ukuthi umenza islima phela. akazi mara So, style ukhona ni umama wena. Kahle yena obhayizayo kahle kahle. ya ukhona umama Kubhayiza lo. manje yabo, Angeke eish. uthandana nami for isikhathi eside kangaka. And then uyothandana nomunye umuntu 6 months. Ube wazi ukuthi uyofunani. Akere mara And nakaze wena bake uyamupha batla lento akayifunayo but usayifuna ngaphandle futhi. lento ngifuna ukuyibuza ukuthi like mhlawumbe ngoba umenza style ke yini ngaphi bungayithola lento leyithola lapha kayithola ayikho enough It's not, ne? It's not enough. Oh so neki satisfied in isawo. Awuswabi. Yo. Ubudlala ngaye kahle kahle. bengifuna into eyiwani kuye hayi lento eyi1 oyifuna ikhona nangapha ikhona mara Ihlukephi? eish So mina manje emsebenzini wena usalubisi. hayi akusukuthi ngifaka abantu endlini yethu hayi Mana mfethu, Angeke. yini awungichazisele. Yini le usisi akanganayo? Le uma sister akanayo ohambile wena oyifuna ngaphandle because le mpahla iyafana. lona man unginike ebusuku kuphela nasekuseni ngiyafuna nasemini ngiyafuna Ngiyasebenza. during the day Ngiyasebenza. ngisikhipha busy ke wena mawusebenza asikisi for ukuthi iphume kanjalo Qhubeka uzikhiphe busy. kanjalo Uyangidakelwa nje. Kanjani? yazi nginombuzo enginafu lo baba akazi mu right singawubuza Nawe ekhali ke. mawuthi usikhipha busy maye ngekho lo usikhipha busy nalo makangekho awukwazi wena ukuyikhipha busy lapho like wedwa angikhona ukuhlala still like Yabona ukuthi Ngihlezi impilo yabo ngifuna. mahlaleli iyanyanyisa. Uyayibona? so yini into ongayisho la njengamanje bokanje bakwatile about2 mara ngifuna ukukhuluma no mama sekuqala lo ngizombona Hayi vele mina nami ngi right Cause now. Ngi right nje ngawe. Ukhulumani nami? Ngi right.
ayikho ngizoyikhuluma nawe. But do you understand ukuthi umoshelile isikhathi esingango 6 months mhlawumbe ngabe uthola indoda enamashandisi ya yena flopo ne itsebisitse nna ga go lobo magano nna cause a ke da ko yena like the way ena lenda ko nna. But do you think ukuthi into right le asintwe right khona amagama nawo mhlawumbe uqolisa or in ungawasho uzoxolisana kazisoli wena kukhona mhlawumbe into ongafuna ukuyisho kuye uzimiseleni yike mselitse go tsa family lwena jona unomisa nenza ngale family lenza ngalama pipe lawa no ngiyabuza no askisi angibuzi kabi ngiyabuza nje ngizwa ukuthi akiyibuza lento le uyazi na okay Akuyini ngifundise mina. No, I want to know. Mhlambe khona abantu abazofunda futhi emakhaya. How do same sex mesuke bejola bamenza kanjani umntwana bamthola kanjani umntwana? I'm interested to know. Well, what are the options? IVF, but Okay. IVF yadura because it's close to 45,000. Okay. I'm and also- then- did it keep up with 5,000 Umntwana. and then- Yeah, someone you guy Okay. and then nasemaqandeni wami ngiyazi ukuhleza lokho sekuthi like nenzele alonke lento le ukuze kufuneke o spam donor no lo shay spam donor wenze spam donor usikhipha kanjani ukuze siphume le spam lesi wenze njani asazi. ayiziketwa isinamanje usebenzisa iphi method yokusikhipha Asazi. Okay, no, siyabonga for information because mina genuinely speaking I didn't know, but I knew ukuthi there was a IVF but for specifically abantu abangakwazi ukuba nabantwana yabo natural so bengazothi mhlambe mostly isebenziswa yibona yabo so ngeke ngafunda ngayo ngiyayizwa before ukuthi into ekhona but ke sibuye size la uFebelani Bazi makusofa vele vele bukela uyayisola manje Angithi kakhulu. Eish, anginayo impendulo yazi ukuthi wangifeyo. awunayo impendulo but uyabona ukuthi ke mfethu ke ungabinayo impendulo wenze kakhulukazi my sister iSlim naye futhi wamenza iSlim because ngeke sakwazi ukuthemba manje yangibamba wathi wena uyamfrostana ujamthanda yangithi ngithi and then manje wena usufaka abantu usufaka my sister no my sister wathini wathi nayo uyakuthanda so wena kanti esidini lakho utheni uyadlala uthe kubuza uma sithi ubani iSlim wakhomba yena akasesona iSlim because beyitshela ukuthini niku relationship and now uyamthanda yangibamba so wena kahle kahle into uyisha ini iapology lo my sister because ummoshela isikhathi wadlala ngama feelings akhe wena ungayitshela ukuthi wena uyadlala kanti yena akadlali nanokuthi wena mfethu ezinye izinto mina ngingasho something kuwena ngingazi ukuthi izohlala kanjani yangibamba thola ukuthi yena bese bona ifuture kuwena kanti wena ayo yazi ukuthini uyadlala mawusuhamba or mhlambe mase kwenzekala something wena ugrand usafe but inhliziyo yakhe ayikho safe and abantu bayafaka bebulawa heartbreak emhlabeni because lezi lomtshela umtshela yona manje ukuthi wena iSlim is wrong there's a better way of saying it Ngiyabona ukuthi ngironge ngiyaxolisa yabo. Bengamelanga ngisho kanjalo. Askisi. Thatha. So ukhona mhlawumbe into ofuna ukuyisho wena kuye Ayikho into engifuna ukuyisho. Ngiright nje nomoya wami uphukile so. Yeah. your soul is broken sis ngicela ukuzwa la kuwe yeza isimo sikanjani uphukela umoya uyaxolisa udlala ngesikhathi sakhe wara wona shothi bengadlalwa ngawe shothi wena othandwayo in wena ke uzizwa kanjani ngalento usaqhubeka usamthanda usafuna ukuqhubeka naye ngemxolela uyayizwa lento uyaunderstand yonke lento ayishoyo kwenzakalani ngawo yeah isituation ayenzakalanga the way ngicabanga ukuthi izophuma ngakhona. There was a better way to say things, but he chose ukuthi azisho the way he did, and it's not nice. You see, you can't say that to another woman. It's very wrong. Yes. Maybe ungathola indlela nje nawe in future ukuthi uzikhulise. Don't talk to people like that. because ke lenyila ngiyokusho kuwe sekukhona omunye umuntu Yeah. Or omunye umuntu ayisho kuwe.
mina ngeke uyisho kimi ngakushiya ekseni. But then ngokusanda konama feelings nokwenhliziyo yakho buka kanjani njengamanje? Ngi-hurt kona but ngisamthanda so sizokhuluma but for now still hurt. But senayo room usesenayo room enhlizweni yakho. Ngokuthi nizokhuluma should usangamvulela ningene nikhuluma. Yeah. No, azange zonhlukanisa bafethu kodwa besizokubonisa amehlo bese kuvula amehlo ukuthi uyislima for 6 months bungakwazi konke lokho and busazoqhubeka kube yiso kuze kuphele another 6 months in so the reason silana I'm sure ukuthi nawe ukutholela ukusizakala even though kubhlungu nakimi kubhlungu nje show lo mfodo angithandi yabo but ke so thina sasingekho niqala sasingekho nivumelana. So when isinqumo sakho sosithathile. Alright. Yeah, ngizochubeka nempilo yami. Kuba nempilo yakho. Aba right ngizobathola phambili abazongithanda. Same gender or another gender? Hayi another gender. Mhlawumbe izongiphatha kangcono yona. Oh. Uzofika ku legend wakade ubuya kephi? Bengiqala Ukwenzani? Ukuzwana nale gender le same sex. So ubukade ujola nabafana before. Yes. So uzobuyela kubo manje. Uyabona ikhala ngapha nangapha. Hayi dudula. Hey, uyale ziyakhala. Yini ungavela uthenga iphendle insimbi? Hayibo. Ufakele la relax. Hayibo. Hey. Cause bazokuhead. Yazi ukuthi emjolweni bafethu one way or another. Yabona mase ungena emjolweni uthi hayi mina ngiyangena emjolweni. Ngena ngekhandela ukuthi one way or another. Zizokhala. Ngoba ziyakhala emjolweni. Zisazokukhalela. Ngisho ngingafina enhloko. Nawe mhlawumbe sazoasazi. Uthole umunye aphinde ayikhalise naye. But angisho ukuthi abantu abagrand abekho. But eventually vele you'll find your person mhlawumbe ozokwazi ukumelana namaphutha akhe. Yabo as long as iphutha ngasiyona cheating because phela menisuke nithandana vele akusuke ukuthi mhlawumbe uthanda yonke into ngomuntu ungamthanda umuntu mhlawumbe uthanda inhliziyo yakhe uthanda indlela akabukeka ngayo kodwa akusho ukuthi lo muntu uzoba perfect. There's no one who is perfect emhlabeni. You'll just have to tolerate lezi zinto mhlawumbe ongayithandi ngaye mhlawumbe into ezincane nje ukuthi yabona mhlawumbe unokushiya amasokisi kanjani into ekanjalo nje for example kodwa nje umelwazi mina emjolweni because ziyakhala uzoshintsha amalini kuze kube nini angisasho wena sengiyasho nje ukuthi if mhlawumbe umuntu ozothi mabekuhlukumezile emjolweni ayisuyaphuma usugwatile in ubazokuhlukumeza akusuye ukugcina ukuhlukumeza yabo kodwa you just need to book ukuthi ube strong nje umuntu wakhe silongo umthanda inini wopha isikhathi one day uzoba right in ways like that but isinqumo sakho sithatha use right anginankinga ngenxa yamagama asuke aphuma la avela ngiyekusupport ngesinqumo sakho. Alright. Angazi kuwe mhlawumbe khona into ongafuna ukuyitshela usisi. Hayi. Nje aqaphela umuntu wakhe. Amqaphela ngoba ngathi akakapheli. Okay. Khona ungafuna ukusho kuye mhlawumbe amazokubonga mhlawumbe right. Hayi into engifuna ukuyisho. Ikho ukuthi hamba nje wabocutha phambili. Hayi lo ngisho kabi ngiyisho ngiyathanda ukuyikhuluma senza ngikhuluma nezinto ezwrong angikhulumi no angankinga couple goals ngiyibona nasemakhaleni faka into ezifanayo hayi ngiyabuka nje kade vele wenziwa lento abakwenzayo awubhotshozwa ngandawo wena akubhoboza ngithuluzi nje waya ngiyadlala bangani bami. Hayi No akunankinga asilwi lana kodwa bekubonisana nje face yabo. Yeah ukubonisana so ku right ngithi sharp kodwa ufuna ukuyitshela yena ukuthi okay from today ngicela kusenze kanje ayikho into engizoyikhuluma khona manje hayi ukuthi yonke into sharp but yeah sizobona phambili mase ningekho sosikhulumela ngizoyikhulumela yeah but at least usuyamazi umuntu wafuthi capable ukwenza izinto ezikanjalo biza abantu ngezilimi qaphela yeah that was bad mistake you are noma ngaba 1000 I never decided to angas so bafo
Uthi stetele bani sibathethe lokho stetele royedwa stetele lo. Ngicabanga ukuthi sikukhavile okuningi. Sikukhavile sikhiye ukuthi kwenzakalani. I think mhlawumbe singabadedela. So njengamanje uzohamba nobani ubuyela nasemuva nosisi noma uya with dates? Ayikho, ayisekho nje leyo date singekhaya. Mara ngizohamba naye. Oh, i-dates ayisekho but uzohamba naye. Yeah. Lungile. Ayinkinga. Kasi izingane. Hayi hamba naye akunankinga. Hayi hamba naye akunankinga. Akunankinga nakhululeke. Sure bafo umphatha credit phezulu. Sure. Awuzwe. Siswami. Ayike singayisho. Ukududuza nje sikubrasha amahlombe. Ne? Kusemhlabeni. Nami ngifundile. Ufundile ne? Yeah, ngifundile. So uzothandana nabafana manje? Hayi ngibafanele straight. Yini ungathatha break? I-break vele ngizoyithatha hayi ukuthi vele same time ngivele ngifuna umuntu ngithandane naye same time ngizothola i-break nami ukuthi ngikhona ukuthi ngipholise inhliziyo ngibe right. Then from there moving forward sobona ke. So wena kade lo mfana lo nithandene lo suka la 6 months ukuthole usingile nabo 6 months. So 6 months wena umuntu wesilisa wazohlangana naye. And before nihlangana nalo wawathi ungazohlangana naye. Hayi yabona cha uyothola na kumama. Awuvusi. Hayi. Awuzazi lezi impahla lezi. Shini yakho ne. Hayibo. Wathi badumane 3 hours. Straight. As long as we know gate. Kuna muni lo shedding. Ngoba nayi sekho uyisuspendile uraba phone. Ngikhathalisa. So khathala impela angazi. Yabona nje so no my sister sorry but ke mfethu empilweni into kanje nga experience siphila ngazo. It's just that it's important ukuthi wena indlela okudila ngayo wenza njani yabo it's all up to you but sikufisela inhlanhla ukuthi udate abani asinankinga thina mfethu semhlabeni everyone is free uphilela impilo yakho kukwena ukuthi ufuna ukwenza kanjani but make sure ukuthi before ungene ku relationship uyamazi umuntu mazi kancane ungaveli nje ujump ungene phakathi yabo mhlawumbe umazi 2 months 3 months it doesn't matter wabona ama intentions wakhe ngiyangibamba bese ndeni yamnika ke lo chance leyo bese ngiyathandana ngazi kukwena Yeah. sikufisela inhlanhla man. Alright. Okay. No ayikulungile sesho route amanye ayahlekisa amanye abahlekisi kuningi nje kuyenzakala kuyale nale upeto. Yeah. Abantu bengabe sensitive. Yeah. Abantu bengabe nje sensitive bafowethu umsebenzi siyasebenza. Yabo. Yeah. No akunabuthatha. Chris, you know what to do. Hey Langolumzuzu, welcome to the other TV, another episode of Young Chola. Another day, another banger, another hot one, another family king one. Dr. M. Hey, sentumela. Hallelujah. Sinibingelele bafowethu sithu Aza TV. Hawo sesiphine sabuya. Yisurprise lo. Yisurprise lo ngiphathele yona. Webusi uyophela unyaka. Ayikho so. Noma ngamshaya. Hayi noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Uthi ngiyangithanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Uzithandela nje. Usithandela umnuka wena. Usithandela umnuka. Kahle. Yasina ni athi ngiyayi.